Makhaya, ngiyanibingelela, nibingelela ugogo Mahlase lona. Ngithi-ke mehlo madala, kepha-ke nakho sesibuyile sizoqhubeka kuwona umsebenzi lona esasigcine siwenza wabantu abadala wokuthi sikhanyise emsamo. Njengoba nibona-ke njena sithi ake sibuye siveze ezinye izinto ezenza ukuthi umsamo usimame, ukwazi ukuthi kube yindawo yokuthi sikhona ukuxhumana kahle nogogo nabomkhulu, kube yindawo abayithokozelayo ogogo nabomkhulu kuba kuyona. Nibona-ke nje lana siyasinda. Lokhu ukusinda isenzo esasenziwe kudala. Bakhona abanye abasakwenza ukusinda, njengoba nibona nami ukuthi ngisakwenza. Lapha sike senzele ukuthi indlu yabantu abadala ibe indlu ethandekayo kubona, ibe futhi sezingeni elibafanele, inuke into abayithokozelayo kuwubulongo. Ubulongo benkomo-ke lo besibusebenzise lana, uke uthathe ubulongo benkomo umusinda, uthola lobu obusuke busafresh busathambile, uthi ukufaka amanzi, uthi ukubuthambisa ukuze-ke phela kukwazi ukuthi kusinde ngendlela yokuthi kusale phansi kubambelele kahle. Njengoba nibona-ke lana buthambile, bukahle ukuthi bungenza umsebenzi lona wokusinda wenzeke ngendlela. Ubulongo benkomo yinto-ke abantu abadala bayikhonze kakhulu, yenza nje indlu yabo abantu abadala iphole futhi ibe nephunga elihle elithandekayo futhi elithokozisayo kwakuwena nje. Uma ukhona kule ndawo uzizwa emoyeni uthobekile, ukhululekile, kupholile ngesimo sokuthi kusetshenziswe ubulongo. Ubulongwe-ke buyikhambi kwabona, umuthi omkhulu lona, ngoba phela iy'nkomo uma ziphumile ziye emadlelweni zifike zidle imithi eminingi ihlangane khona lapha esiswini senkomo, mese kuphuma bona-ke ubulongwe. So ubulongwe ungabudeleli, buwumuthi omkhulu futhi owenza izimangaliso ekutheni kususe amathunzi amnyama, bususe nezichitho phezu kwekhaya naphezu komsamo, uphinde futhi kusondeze inhlanhla namadlozi akhanyayo. Ingakho-ke leli siko leli lokusinda kuyinto engamele siyibukele phansi, kuyinto lena eyenza umsamo uphakame, ukwazi ukuthi ube sezingeni leli esilifisayo, uhlale ucocekile futhi udonse ukukhanya ney'nhlanhla. Siyathokoza kakhulu-ke nina abantu abadala, siyathemba ukuthi lokhu esinibulela kona kuzonikhanyisela nani ekutheni nikwazi ukuthi ni-connect-e kangcono nokhokho kanye nokhokhokazi benu. Siyathokoza emakhosini amakhulu, akube mhlophe.